Kristu ukuze mina nawe sithengwe ngegazi layo. Manje bekungaba into ebuhlungu uJesu ezobanjwa ekhashelwa ngenxa yami nawe. Kodwa thola ukuthi masithi siyahlabelela, sihlabele ngale ndlela esihlabela ngayo. Bayamubamba bemethwe simithwa yena-ke kodwa-ke wavele wathu yena-ke wavele wathu yena-ke wavele wathu yena-ke wavele wathu yena-ke wavele wathu. Engabuka kwakuyimi nobuka kwakunguwe ubanjwa kodwa ungenakala, ubanjwa kodwa ungenze lutho. Kwakuyofika yini ukuthula noma kwakuyofika ukuphendula ngazo zonke indlela engangabe ngiphendula ngazo, ngize ngikhombe nomunye ngithi hayi akusibina lo Jesu engimfunayo. Ngibheka indaba ma uJesu esazodlula bazalwane, indaba akunakafunde eBhayibheli ithi indaba kwakukhona indoda eyayiseduze kwakhe kakhulu enguJuda Iskariyothi eyayizonke abakhona kaJesu, eyayizazi zonke indlela uJesu ahamba kuzona. Eyithi yona yakha indlela yokuthi angabanjwa kanjani. Cela ukufundela abantu ukuze khona. Matthew chapter 26 verse 14. Umvuzo wokhaphela uJesu. Khona kwasuka omunye wabayishumi nambili othiwa uJuda Iskariyothi, waya kubapristi abakhulu wathi, "Ngiyakumbikani ngimkhaphele kimi na?" Bathi bemnika izinhlamvu zesiliva ezingamashumi kusukela lapho wafuna ithuba lokumkhaphela. Haleluya bazalwane. Indaba yaphi iqala khona? Abantu abafuna uJuda, abafuna uJesu isituku kodwa singazi ukuthi sizomthola kanjani. Ithi indaba kuqhamuka indoda enguJuda Iskariyothi, mayibezwa abantu bevungama kwalo Jesu abamfunayo abamazi. Ithi indoda mayiqala mikhuluma nesituku konje beninganginikani mina uma ngingayenzi indlela, uma ngingalenzi itulo, kodwa lokhu mbamba. Lithi iBhayibheli elingcwele kunezethembiso ezaye zafezwa zakhulunywa uJuda nalabo ababefuna uJesu ukuthi bazomnikeza imali. Alibona igama lenkosi. Madodana besenza njani? Abeseyamkhaphela. Amen bazalwane. Ave kulula ukukhashelwa umuntu owazana naye. Ave kulula ukukhashelwa umuntu abekuzumnake ukuthi uyingozi eduze kwakho. Ngike ngafunda leli lake eBhayibhelini uma seyenza lento yakhe uJuda bazalwane bathi laba abayisinkulu sizobona kanjani ukuthi uye lona oyesimfunayo. Uthi uJuda ngizoya kuye mabede bese ngifike ngiyamanga. Alibonga igama lenkosi. Nangempela bazalwane uJuda wenza lelo cebo. Uma efike manga uJesu ngiyambona onganake lutho kodwa enguthandayo la ingathi leyingcwele lithi iBhayibheli uJesu wayesekwazi konke okuzomehlela. Alibona igama lenkosi. Uma indoda uJuda imbamba umuza kahle uJesu uthi ngabe ubabeleni mngani wami na? Amen bazalwane. Usaphuma umbiza ngomngani kanti indaba inkulu ubiza umngani ozokukhombisa izitha zakhe. Lithi iBhayibheli elingcwele bamnikeza imali bazalwane, bamnikeza imali. Namanje leyo nkonzo isafezeka khona inkabi bobaba eyithengela zinikwa imali ukuze ifeze inkonzo zokubulala abantu. Ingane iqale enkosini yamakhosi uJesu befuna ukumbamba uqobo lwakhe kodwa bengazi bazombamba kanjani. Indoda yavolontiya. Ngiyabheka ngelinye ilanga bazalwane uma isiwufezile lo msebenzi wayo yayithatha imali yalenza into ebona ukubamba uJesu. Isikufika isikhathi sokuthi izisole. Amen bazalwane. Lithi iBhayibheli
amacebo ukuthi bangayenza njani. Lithi iBhayibheli lami bayibathenga ngayo insimu, igama laleyo nsimu eyabizwa ngokuthi insimu yegazi. Ngilapha-ke bazalwane ukuthi sisasuka lapho esisuka khona kungenzeka nawe, ngoba lithi iBhayibheli uSathane wayesefakile kuJuda Iskariyoti ukuthi amkhaphe. Kungenzeka nawe kukhona uSathane akufakile kulesi sikhathi kuwena ukuthi nawe bakhona ozobakhaphela. Akubona igama lenkosi, ngoba noma ungamkhaphela umuntu noma umqhuba yobulawa, kodwa mawumkhaphela amanga umuntu ukumkhaphela lokho. Uma umhlabile umzalwane ukumkhaphela lokho. Haleluya. Bangaki wena osubakhaphela, obakhaphela endleleni uzalapha ephasini, bangaki? Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli indoda yathengisana nesifungo noma nabaphristi abakhulu ukuthi mina ngambambela yena, kodwa le unikeza haleluya. Engedeki imali bakushaya umphathi wohlelo okuthiwa yathengisa uJesu, noma ngalezo khathi yayingale enkulu, kodwa ngiyayibheka bazalwane ukuthi khona imali engalingana nokudayiswa komphefumulo womuntu. Haleluya. Manje sithetha leBhayibheli bazalwane, lithi iBhayibheli elingcwele ngenkathi bembamba babethi bayobeda ngaye, kanti kuyindlela yokumkhazimuliswa, ngoba bangcwele babambamba uJesu kodwa kuze kukhona ukukhazimuliswa kwakhe esiphambanweni. Uma sebambambile bemusa kumlali, uyakhuleka uJesu uthi Nkosi ngisindise, kodwa hayi mina ngedwa kanye nalabo ongiphe bona. Haleluya. Haleluya. Uyakhazimulisa uJesu esiphambanweni, kodwa kanti ekhashele ngoba ufunakala kwenzakala kubi kuye. Kuba ngiyakwazi ukuhlabela kwamagalela sizwe, ngabe ngithi uhlabela kanani, ngithi wakhazimula uJesu la elenga eKhalvari, wathi uphelele uphelele abasiyabo. Wakhazimula uJesu yena mhla eKhalvari, wathi uphelele, wathi ufezile abasiyabo. Ayela thina kusho nawe njalo, nawe sezimbambile izitha zakho zashobona ezishoyo ngawe, noma sezikubela umgodi zakufaka kubo. Hakubona igama lenkosi njengendoda uJosefa, kodwa ushusa uphakathi emgodini, uthi ungene wakhe emgodini akuyikho ukubulawa, kodwa kubukhazimulisa. Wakhazimula uJesu yena ukuthi indoda yathengisa uJesu, yathi bayiqeda ukuyiselisa imali kubalekazi bayo, yaqeda yabona ukuphila kwayo emhlabeni akukho bazalwane. Lithi iBhayibheli lami yayibulala amenyangweni, kodwa kusalayo ukufa komuntu apheli lapha. Badinga ukuthi enyuke ayokhaza ukuthi uJesu ngakufike kanjani kubaphristi nabaFarisi. Alibonge igama lenkosi. Sikade uSathane bazalwane, kungenzeka ukuthi eyiphansi nje uSathane usekufakile kwakhe kuwe, wathi mahlabela usibambane wena ungavumi. Alibonge igama lenkosi, ngoba nawe uJudas ukala uJesu wayiprofetha le ndaba besaya etafuleni, beyohlala etafuleni, beyohlephela isinkwa. Uthi uJesu hayi ngamadoda ehamba nawo, omunye wenu njalo uzomkhaphela. Ayavuma ngamadoda yileyo naleyo, ithi ngabe usho mina yini, nelithi ngabe usho mina yini. Alibonge igama lenkosi, kodwa uJesu uthi azomkhaphela yilowo engizothi mangifaka isandla esitsheni asifake kanye nami. Alibonge igama lenkosi. Hayi madoda, ake singabi ngabakhapheli bakaJesu, asingabi ngabakhapheli kaJesu, kodwa ngathi mayikhazimuliswa
sikhaziniswe kanye naye esiphambanweni egameni lenkosi uJesu. Inyange nkulu ikho nala ogama inyange nkulu ikhona ikhona lana ikhona ogama layo
wami egameni likaJesu. Ngithi ngegama lakhe ukuguqa konke kuze kuse nobukhosi bakhe nobungqongqoshe bakhe. Silapha abazalwane kungenxa yobungqongqoshe bakhe, ngoba yena wakwazi ukunqoba umhlaba nezono, waqoka ukuba kube ngezakhe ukuba sicolele esiphambaneni eGolgotha. Haleluya. Ngiyazithoba abaholi bami abaphambi kwami, Dokotela Archbishop Baba Nyanda, phinde kube noDokotela khona eduze kwakhe Baba Mvubu, kube ngababhishophi abakhona, ngomengameli abakhona, abafundisi nezizwa kanye nomka Archbishop kuya phansi egameni likaJesu. Nokho shenge ngizwe nje kufika umdlalo ngimhlabelele umthunzi wamfishane. Engiba mfishane sokwalisa bazalwane, yiqiniso ukuthi simi lapha nje izwi minyaka yonke linjengesihlabelelo. Mhlambe ngingasho ukuthi isihlabelelo seyihlabelelo, kodwa isihlabelelo amahubo ukuthi kulezi khathi mawuphuma nje uthi jeke kuculwa iculo elilodwa elifanayo, mawuphinde uthi ubheke emuva kuculwa iculo elilodwa elifanayo. Kodwa iqiniso ukuthi nami-ke bazalwane ngizokhuluma lokho kulingana nabo okufishane. Ngiyakwazi-ke ukuthi indloli ukuthi uma kube kufunda zidala wafikanga laphaya okufanele efike laphaya. Iqiniso ukuthi uma besitala abaholi basitalela ukuthi sizakwalise amandla kaNkulunkulu ukuthi angakanani. Haleluya. Sigcizelele lokho esigcizelela, kodwa ukuba sigcizelele ukuthi amandla kaNkulunkulu amile njalo ingunaphakade. Haleluya. Ngizoba mfishane-ke kakhulu sokwalisa. Ngicela nje ungalele lapha ku-36 ugcine ku-38. Angisho nje-ke bazalwane ukuthi ngiseGetsemane, entabeni eGetsemane. Iqiniso ukuthi ngokwami iGetsemane indawo yosizi, indawo yokulinda. Haleluya. Ngithi yokulinda ngani? Ingoba uma sifunda lelizwi kukhulunywa ngomkhuleko ojulileyo kaJesu Kristu. Eqale ethatha abafundi bakhe abayi12 ngoba wayebazi ukuthi sebehambe naye ibanga futhi bayazazi inkolelo zakhe. Endleleni washintsha baqoka ukuthatha-ke manje abangaki? Abathathu. Wabashiya laba abawu-9. Haleluya. Kuyakhomba ukuthi ingakho ngithi ekulindeni kwakhe kunalento eyayivuka ohambeni lwakhe eya ukuyokhuleka. Ngaphambi kokuba eqala ukukhuleka edlinza ukuthi asambe siyokhuleka, kodwa yena wayesekhulekile. Ingakho ethatha laba bafundi emuva nabo asambe siyokhuleka. Uma ifika endleleni uthi umoya, no, salani lapha, ngikhetha 3 ukuba ngiqhubeke ngiyokhuleka nabo. Ngoba unalabo izwi ukuthi laba bantu abakhela lethu uNkulunkulu angakhele yona.
lapho emzweni kade ekhuluma incingwane ekhuluma ngomvuzo kumkhaphela bezwana lemizwa manje asinothise ukuthi kuba ukufikani kufika ukuthelo akufiki ukuthi kuyolindwa kuyokhuleka kufika impi kubo manje ke uthi no salani la uyabona ukuthi kunengozi laba bantu bazovusa impi phambili kanti mina ngiya kubaba wami Shengamvulele soalisa bese ngihlala phansi egameni likaJesu. Matthew chapter 26 verse 36. Egetsemane. Khona uJesu wafika nabo endaweni ethiwa iGetsemane. Wathi kubafundi, hlalani lapha ngisayokukhuleka laphaya. Hlalani lapha ngisayokhuleka. Hlalani lapha ngisayokhuleka. Ubeka sokwalisa. Wathatha uPetro namadodana amabili kaZebedewu. Waqala ukuba nomunyu nosizi. Hlalani lapha ngisayokhuleka. Khona lapho uyabahlala ngomoya lomuntu. Usiyabashiya khona lapho usethatha uPetro namadodana amabili kaZebedewu. Ngoba uyabona ukuthi lapha endaweni yokulinda abantu abaqualify. Lapha eGetsemane inhliziyo yami indawo lapho kutholakala khona impendulo. Asibuke lemizuzu ikhathi akhuleke ngazo encenga lamadoda athi abheka emuva uthola amadoda lele uyaphinda uyokhuleka uthi phambili ngelinde imzuzwana nje uyaphinda ubuyele emuva uyokhuleka. Ithi-ke inhliziyo yami baholi kulo mkhuleko babumshazi kwakusalindele izimpendulo. Impendulo kaNkulunkulu ingekaqiniseki ngoba lithi izwe lingcwele asilazi usuku lokufa nehora ukuthi siyohamba nini. Izinhliziyo yami noJesu uNkulunkulu wayemfihlele kodwa wayishilo ukuthi ngelinye ilanga uyomela laba bantu kodwa akashongo isikhathi. Ashongo isikhathi. Inkinga eyenzakalayo lokho ebuyela igamu uyokhuleka nje udinga lempendulo ukuba uNkulunkulu emphendule emkhulekweni wakho ukuthi isiphi ngabe sewuyiso yini lesi sikhathi.
Haleluya bazalwane. Ngiyacabanga itulo basazoyilungisa itulo kubazalwane ababili ukuthi itulo zibuke. Kodwa bekuthiwa ngedluliselo ngapha kuhlela abafundisi abadikoni nabavangeli ngale nakuhleli omengameli phezulu kuhleli amabhishophu. Siyacela nje ukuthi uma umengameli uye ngale, uma umfundisi ube ngapha egameni likaJesu. Amen. Sesizodlulela ezwini ubaba uMkasela. uJesu ephambi kukaPilato. Ngiyazi ukuthi kunenkinga yezitulo, kodwa bazokulungisa ukuthi itulo ifike. Siyocela nje ukuthi abazalwane bethu ukulinda kancane egameni likaJesu.